Kunomunye uchomo wakhe uLindelo senginothise ukuthi ngathi labantu laba manje they more than friends. uLindelo uCherry Very well ukuthi ngiyamthanda umfana. Wayibe ungayekeli le nto leyo. Bengahluphi indawo manje. Ngiyangaba isilima isikhathi eside. Kusho ukuthi ngizobe ngiyisilima ngoya waya kuphela omunye unyaka futhi. Angiboni into wrong because of ntombazane mos. nakanjani? Igama lami ngumduduzi Mahlangu ngihlala eSoweto eMndini. Ngithandana noMpho Khumalo. Sina phrase sithandana. Mina noMpho sahlangana I think wayebuya eShoprite. Ngathanda everything about her uMpho isimilo sakhe. Ngambona nje intombazane engiyifunayo elifini yami. Igama lami ngingumPho Khumalo ngihlala eMndeni ngithandana noCyril Mahlangu. Into engayithanda ngoCyril umuntu onothando, umuntu ohloniphayo. Ifamily yami yamazi uCyril, yamazi sisaqala ukuzwana ngaloyo nyaka loyo 2021. Angithandayo ngoMpho uyangirespecta and ufriendly, talkative. Ngathanda ukuthi uCyril angenze umfazi wakhe ngelinye ilanga. Ngifuna ukuzibona ngakhila umndini naye. Inkinga phakathi kwami noMpho ziqale end of December 2024. Ngaqale ngabona nganothisa uMpho nomngane wakhe ukuthi sebayenza izinto nje engazitholi kahle. Message wa WhatsApp waqala nje ukungivula amehlo ukuthi no man, these people they more than friends. Yena mangumbuza walwa. Isizathu senza ukuthi ngibhalele face to face is because ngifuna uwa-confronta uMpho noLindelo. So I don't think ukuthi I'm willing to move nomuntu onganale qiniso kimi. Sanibonani. Yebo sabona. Ninjani? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila. Igama lami ngu-Alfie. Konje ngikhuluma nobani? Ngikhuluma noMdu. Umdu. Okay, shout yami. Usisi? UMpho. Usisi Mpho. Okay. Ngusipho sometimes kusho ukuthi wena ubitso wami. Yeah. When did you guys meet, Sis Mpho? Sina 5 years this year. Oh, 5 years? Yeah. Okay. And then, ningabantu abanjani, do you guys like going out? Yeah, it's a groove. Sometimes we go watch soccer. Okay. Mina noMpho we like friends. Like yonke into siyenza sonke. Kumnandi nje. Sis Mpho, what attracts you so much to ubhuti? Ngimthandela ukuthi unecare kakhulu, uyangirespecta. Yeah, manginaye ngifila uyangifilisa ukuthi ya uyi-girlfriend yabo. Uyistayed, man. Imama. Yeah, uyi-maid. So, yeah, sharp. And then Usisi, what draws you to her, Butwam? Yeah, usisi yabona nto yangakhona nawe yazibonela nje. Yeah. Shut up, Prophet. Sure. And then respect hayi ukunika yonke. Ubhuti umduduzi noSisi Mpho uyabona nje ukuthi bayikhapuli ezihlelele nje right. Angikho sure ukuthi baye bangena endumisweni but uyabona nje ukuthi bayikhapuli eshapu ethanda nje izinto but bayathandana as well. Sisi Mpho, ngiyazi ukuthi wena usayoziprepare uyoziphoshwanga for i-date yakho jumpers sikufaka intweni ezikhala kahle. So I'm going to release you ukuthi wena uhambe uyoziprepare and then waziprepare mina ngizofika ngisaxoxa nobhuti wami ne. Okay. Alright, sharp sis wami. Be sharp again. Sharp Sthando. Alright, isingirelease uSisi Mpho ukuthi uyabona ubhuti umduduzi azoba comfortable angitshela ukuthi kahle kahle what's going on, what's the situation and why is there so much trouble in paradise. Ngirelease. Awuthi manje zikhipani kahle kahle. Angazi nje ingaphezulu kwami kahle kahle. Kwenzakalani Fandiwani? Manje kusisteri kunomunye uchomo wakhe. Bani gama lakhe? uLindelo. Yeah, uLindelo kama lakhe. Yala babonke ngibathole babonke. Okay. Before umitha usistiri. Okay, uhlangana nabo vele baba. Yeah, my friends. Sure. Senginothise ukuthi ngathi labantu laba manje
They're more than friends. Hawu kanjani? Hey, nami ngishokile lento le mangikalo kuyibona. Ulindele uCherry. UCherry. Manje uyithola kanjani le? Mangingena endlini ngithola like bebazivale ngeengubo. Yeah. Isandla somunye sabo boyijuice singapha ubo private party yana. Manje mawumbuza uthini? Mawumbuza uba phezulu like ubuza uJorry yini? Awungithembi. Awu nawe pho izinto zenzayo. So manje ulindele lo Cherry. Mase siyombuza lento lena, do you think ukuthi uzo-admit? Yes. Uzoyivuma lento? Uzoyivuma kakhulu ngosinye ismile. Hawu. Happy to admit. Kanjani? Yindaba anithelelana amanzi wena naye. Siyathelelana amanzi but ngibona amanzi ngathi uyapretend. If umpho udecide ukhetha ulindele wena ungafila kanjani awuthemba? Kuzoba buhlungu bona ne. Yeah. But kumele ukuthi ngihambe nayo leyo pain le. Willing to let her go. Yes. Ish. Lento lesengidina kakhulu manje. Mangicabanga ukuthi isikhathi eside ngiwele ngiyistupid sakalindlela. But when you comfortable ngokumface ulindele ukuthi umbuze ukuthi izikhiphane nomtshela ukuthi makaphume empilweni zenu. Yes. Ucomfortable. Yes. Already. Yeah. All right, hayi. Sambe siyoface ulindele sibone ukuthi like izikhiphane ngijabula kakhulu lokho simface ilungise yonke into yami. Sure, thank you Awuthemba. Yes. At this point, ayikho into esizoyenza sesiyixoxile enough asambeni siyobonana uwelcome ulindelwa. Sizwe ukuthi kahle kahle Lindelwa wena yini story sakho. Let's go. Ngimfonela abantu ba-check ukuthi bathini. Ukuthi ukuphi. Engilangazelela ngamandla ukuthi ngithole iqiniso. Street ngwazi ukuthi ngimi kuphi mina. Ngifisa ngathi ulindela ngathi akwenzeki next between bona boyithu. Sana sami njani? Fanani? Ngiyaphila. Singaxoxa nawe la ngaphandle sana sami. Yeah. Oh, ushaphi? Ngiyaphila mnandi. Okay. Igama lami ngu-Alfi. Alvi. Yeah. Konje sithi ubani igama lakhe? Ulindelo. Alright. Ngize nobhuti lana. Uyamazi? Ngiyamazi. Yeah. Ubhuti unenkinga nyana uthi wena no umuntu wakhe ngathi ngabantu abazwanayo so. Yeah. Umpho. Okay. Yeah, so besifuna ukwazi kabanzi ukuthi izikhiphani kwenzakalani. Uyayivuma or Yeah, currently mina nompho nami siko relationship. Yeah, currently mina nompho nami siko relationship. Ulindela zangamosha isikhathi nathi kuthe yeah, so what? No remorse. She didn't even blink. She was just like, yes, manje benizimisela ukumtshela nini. Bekazozibona. No, kusho ukuthi mina ngenza mistake ngokuthi ngivumela wena ukuthi uze in my place. Ngingaba isilima isikhathi eside. Umpho lokulahleli ngaleyo nto leyaziyo mina ngingayazi. So you know very well ukuthi ngiyamthanda umpho na. Wayibe ungayekeli leyo nto leyo. But bengikhuluma nawe nje. Bengahluphi indawo lo. Okhona into ebeyenzeka mina. Bengicabana nompho ngindlela. Ngisuke ngixabanela mina. I understand ukuthi mina ngikaze ngixabanisa. Ungazange uzo ushift before sicabanela wena before kuba so. Hayi Because singabangani. Ngikholwa ukuthi ngisezohlala nawe kanje mina. From today. Angithi uzosathi singabangani. So kumele uqhubeke kanjalo ngithi. Ungumngane wakho. Khane wazi namhlanje. Ungumngane womuntu wami. Shuthi umuntu wethu ke. Yabona lento engayifuni manje. Ngijabulile ukuthi at least mina nompho sibethu. Ngaze ngahlula intombazana mhlanje ukuthi ngivayiwe. Angikhona ukumfisa nomuntu. Sikwazi ukuba asambe sekumpho siyokhuluma naye sizwe ukuthi umpho uthini uzohamba nathi. Yeah, anginankinga. Okay, asambe. Alright, I'm ngiyamxovu sisilindelwa sibhayeni siyofaceana le. Understand ukuthi kahle kahle ubani odlela omunye ithende. Ngifuna ukwazi nje ukuthi wenzakalani.
Sisi, unjani? Ngiyaphila njani? Good. Ubhuti ufuna ukukhuluma nawe nje kancane yabo. Ngizonishiyeke nane. Okay. Sharp. Alright, ngimlethile ubhuti Mduduzi ukuthi makazokhulumisana noMpho. Sizwe ukuthi what's going on. Mina ngiyohlala emotweni noLindelo. Sizwe ukuthi skiphani kahle. Kunjani Mpho? Ngiyaphila njani? Ngibulisa futhi awumangali ngibulisa kwesithu. Ngimangele. Mduduzi manje akasekho right. I wonder yini la akazongitshela yona. Ngihlangane noLindelo ngixoxa naye nje. Kunento ongangitshela yona ngoLindelo. NoLindelo umngani wami. Sure. Umpho uyaphika ukuthi uzona nami sengifila ama-doubts. Uyazi ukuthi kane ngiyiza namhlanje lento bengibuza yona ngoLindelo. Ngiyokubuza ukuthi konke into ongangitsheli yona. Wayenza kanjani? Yena uthini ko? Ngifuna ukuyizwa ngawe yakela yini. Ngifuna ukuyizwa ngawe. Mina singabangani phela. Angeke aphile abe neqiniso yini. Azange abe nalo from the start. Mphuna ufuna ukuba ungitshela iqiniso. Yili qinise ngalo for wena. Ngikhulela kanjani mama? Ukhulela kanjani? Kufanele ukuthi ngikwazi ngomese. ULindelo childhood friend yami. Yawena masikhuluma ngomuntu bathi deny. Umpho udeny yonke, iphike yonke into. Okanti nawe unjani? What's going on? Umpho eziwang, Mpho esinang the truth. Wena lento oyisho kimi manje ingitshela ukuthi uchuza yena over mina. Futhi iqiniso unalo kuwe because kimi awunalo. Yilo masiqiniso lelo ngitshela wena. Lele ngilishayo ukuthi uLindelo and na uyazi ukuthi uLindelo umngani wami. ULindelo ungitshela lento le ebengiyibona. Lento le eyenzeka. Lento le kudala ngifuna ukuyilokho nje. Wena bengiyivala kuwe because ngiyakuthanda bengafuna ukubona ukhala inyembezi. Nami ngiyakuthanda Mos. Angisazi ukuthi nami ngimephi. Ngasho kanjani? Ungitshela lokho. Khuluma ngenye into, ijampe lo please ngiyacela. Because angikho right. Ngenxa kaLindelo. Yes. Iwest futhi kuthi ngenxa kaLindelo ethi kabe bekuyinxa kaJabu ka Prince or kabanibani wakuphi kuphi. As long as bekumshite bengaba ngcono. UyaLindela West. Into engenza ukuthi Umpho ujoyine noLindelo engenza ngifile like I'm not a man enough. Ngishapha isikhathi eside ungazange ube neqiniso nalo. Ngihlala nawe Mpho one on one every day. Ngikupa ispace ngihambe ngilale kabuhlungu ngilale phansi sometimes ukuthi wena nomuntu usho wakhona lale empithini. Ngilale sofeni. I was sacrificing even nangokudla kwami. Ngithi ngipheke ukudla enough for mina noMpho. Azofika noLindelo. Mina ngizimina sangisashi nje kusasa. uLindelo nesikhathi eside ngisinayo siphila sonke naye. Wayinikhethe ukuhlebelana emakhoneni nibuzane ngami. Ayizona ukuthi njani yena. No, uyakubuza. Okay. Why mina ukuthi Because ngikho right Mpho. Lento le ihlala ibuya ngikho right. Manje incident yenzile. From my phone kuma message abo baby noLindelo. ayisho ukuthi uyakwazi ukupretenda mina bengazi ukuthi No, akuthi ngiyakwazi ngifuna ukubona wena uright Mpho. Because wena uyakhala ngikhuluma ngenyembezi. Mangicala ngifakile konke ukhuluma ngenyembezi uyakhala. And you know ukuthi ngikanjani ngifuna ukubona ukhala. So ayikho into akukho lapho sizakho. Uzophila kanje. Simpho. Unikhulume nafika khona nobhuti. Ungitshelile about daba kaLindelo and stuff. Azange saba nesolution. Indlela ngicela Yes, lo nje siyaphisa ana. Into ikhulumile ngicela ikhulume sisters. Yes. Uthina yes. Yeah. Yeah, ngicela ukhulume Mina isazwana ngithi into bofuna. Niyazwana kanjani niyazwana niyathandana. Ku relationship. Mpho wena uyayazi indaba yokuthi ku relationship noLindelo? Ngasho ukuthi ngiyayazi indaba yami noLindelo iqale before ngimithana noCyril. Naku sekuphuma iphepha lokuthi kahle labantu laba they were together in the group place before kuzofika uMduduzi. Manje nje wakubuza manje waye ungamtsheli. Bengina idea ukuthi uLindelo maybe she's around. Okay. Ngizobe ngiyisilima ngoba wayaphila umnyaka futhi ana.
bekungekho easy ukuthi ngimtshele leyo nto leyo because of like ngiyamazi ukuthi uyangithanda kakhulu. So mina ngicela ukubuza Cyril wena yikungike kuphi assurance ukuthi vele mina noMpho ku relationship beside ukuthi mina like ngiyitshelile yini ekenza ukuthi ube na assurance ukuthi mina noMpho sazana i-boyfriend yakho wathi or girlfriend ukuthi into lephendule ungansele yona. Hawuseka i-boyfriend angazi khona lapho wasibona khona khona lapho ngibona khona mphokho iqiniso straight endlini mangingena ngimtholela besenzani benilele nenzani ubonile kumele wena usitshele asimtshelanga umuntu ukuthi siyazwana noMpho besifuna ukuthi azibonele beningazi nina beningekho leyo December makanithola besikhona manje njengoba nimbuza ukuthi bekayenzani phela beni3 yangisho angicabanga ukuthi Cyril ungakwatela ukuthi ulindele ungibambile bekakubambe kanjani because kuyahluleka ukubamba umuntu uyabona nami ngimbambile sana but akusho ukuthi siku relationship bekakubambe kanjani azacabanga yena ukuthi wena noLindelo niku relationship uyokumela asibone ngingasokuqala ngithi akumula ama kisses bengikhala ngawo ama messages bengikhala bongakhali kimi mina ngazi next Thanda uLindelo ngibona ngihappy since from ekufikeni kwami kuMpho life ngampo ayongintroduce uLindelo azange azabe happy but let's lena iku relationship and when ungena I relationship yabantu abayi2 bo aware ukuthi wena baku relationship lapho yeah so when you aware ukuthi you took a selfish approach ukuthi wena ungena phakathi kwabo you are aware of that hayi ukuthi uyongena phakathi kwethu yena bekazi ukuthi nani ku relationship makahlangana nanethu bekangazi if kuukuthi into yenu beyisolid and yena umuntu ongena phakathi kwenu why ningayaddressanga naye asemtshelanga cause bayangasole next and phezukwa lokho like uCyril umuntu wami mawuzomtshela izinto ezifana nalezo uba aggressive like anzithi ubully so yeah understand so fanele kube abe right ngokuthi wena uyamjolela ngibona wrong because of mbazane nakanjani lo muntu phela ku relationship esakathola ukuthi wena ufaka isandla iphentini kumuntu wakhe what do you call that kunani esingifuna yenze ngiyitropile Mpho Lindelo awuthiyami all right sengithatha ne-strawberry mina ngifaka nama grapes phakathi marini izinto eningenzisa zona it's wrong le grapes leli lingene phakathi kwenu nithi nina azange nilitshele because grapes leli liba aggressive don't you think umuntu angeke abe aggressive if ukuthi nimstringa along for 5 years of him not knowing this because mina in just this short space of time I've just realized ukuthi December uthema kanibona azange akwazi ukuyikhuluma because either nele naba defensive or two kwelonga bangathi yena ubona nje ubona imovie nje ayikuthi kade abona imovie like bekufanele ayisho asasekhona uLindelo you understand yabona le ndaba ikhala epalini straight up there's the number you have dialed does not exist lana aba understand ukuthi this is something wrong what they're doing is not right to be honestly speaking to cut matters short Cyril mina kahle ngibhayo how Mpho now so keep iphepha lokuthi wena ukhatha ama matters short so sitshela ukuthi wena ubhayo first of all yini ibhayo ubhayo in biology yeah ngapha nangapha you understand so yeah ngiyazi ukuthi ukuthula kwami kubeka yenza ukuthi inhliziyo yakho ibe bebhlungu wese big time and kwaze kwayenzeka ukuthi usibhace and wesiphathi erumini lakho and futhi yakhumbula ngokutshela mangizinto tshuzwa kuwe masimita ukuthi mina ngumuntu nje ngifuna into zami yeah mangithi ngifuna into zami meaning nawe mangiwa nomuntu ngithatha serious ngiba one kuye angifuna ungamalastini umuntu wami yakhumbula okay now ngibona ngani I'm plumber ngisebenza just to make you happy ngiyakwazi lokho and ngiyaxolisa ngalokho
hawu nangumduduzi sekayakhala angazi ukuthi ngithini angazi or ngiyomtholela ithawula ngimdede shebo umntana abantu. I am so stressed because kukancane uthola umuntu onjengomduduzi. Hawu umduduzi asikisi baba, asikisi uphole nawe. Ngiyaxolisa kakhulu Cyril. But mina into engakutshela yona amazwi engakushiya ngawo like ngathi singalivala ipage lethu because of mina I love uLindelwa though. Yeah. Indaba zokuthi umpho uthanda uLindelwa zingene kabuhlungu. Angifuni ukuqaba manga because akekho umuntu ofuna ukuluza kanjalo. Okay, kusho ukuthi siya understand again ukuthi sime kuphi. Wena Sisimpho uthi ucela uqeda into yakho nobhuti umuntu Cyril ne and ufuna uqhubeka no Sisilindele. Yeah, because of ngihlala naye kubo umuntu oyesimele ngihambe ngiyothatha izinto zami kubo. Wena bhuti umuntu /Cyril uliqeda kanjani mfethu? Mina ngiyajabulela ukuzwa lokho kuphuma from emlomeni kaMpho yabo. Ukuthi at least angisese stupid. Yabo. Ngiyakuzwa mfethu. Into engicabanga ukuthi singayenza thina isinishiye ngoba kusho ukuthi seniyikhaphu. Uyabona? Sizonishiya thina nobhuti umuntu and then nina ningasala nixoxa. Happiness. Njengoba umpho manje choose uLindelwa over me. Sengiyohlala ngiyi-one manje. Ngiyofisana naleyo nto leyo manje ukuthi okay fine sengiyi-one manje. Kuzoba nzima. But kumele ukuthi ngibe right because nilo singalazi. Like ngijabulela ukuthi nje nginawe manje. So sayenza lento. Yeah. Uyabona mama bathi gaslighting bakhuluma ngeepisode yanamhlanje. Angeke ungitshele ukuthi mina nawe siphusha into right for 5 years jikijiki wena sozongitshela ukuthi ana actually mina ngithanda the same sex. Bese maso ungibhacile ngifaka isandla epaintini all of a sudden uzothi ana man wena uba emotional bese ube aggressive mase raise izinto. Kanti iqiniso likuphi emhlabeni bantwana basekhaya? It might happen ukuthi you are finding yourself in a similar situation nasekhaya and there's somebody ogeleza amanzi in your relationship and uthi no man nasambe siyomfisa. Contact us on the details below. Sambe siyombuza leyo muntu ukuthi kahle kahle zikhipani indaba sekakuthathela isinqanda mathe sakho. Mina ngingusipho Alpha kwaMkhwanazi ungibona ngisona ngiconfuse ngipinke ebusweni njengale skipping isifakile ngisayoshaya amathambo engqondo because hayi